When it comes to us, come on, I'm your telling them. See, I'm not too very much. So kinds of.
Meet
senza ingilosi emkhathini according to buku ka Daniel 10 sirelease impendulo zakho eziboshwa onke ukuthi ngeke kusisele ukhokho wakhe wenziza awukhona sinesivumelwano esikhona igazi likaJesu likhuluma khona kunegazi likaAbela liyaprotecta phezu kwakho. The son of my soul. One chilika. Watu wanauleluphi noma Benjamin. Siyajilika manake mkhathini. Wabiza ngokuthi ufe mkhathini. Wabiza ngokuthi uphele mkhathini. Wabiza ngokuthi egameni likaJesu siyaphelana.
Verse 7. Psalms 25. Sorry, thank you very much. Isaiah 25. Verse 7. The
That is what altar. That is Jesus. Yes, it corner. See the Son. That's what you want. Isaiah 25 verse 7. Isaiah chapter 25 verse 7. Uyabhubhisa kule ntaba isembozo esemboze bonke abantu. Wait. Read this. Uyabhubhisa kule ntaba isembozo esemboze bonke abantu. Isambo. Nkosi yami. Nkosi yami. Yo. Usiza abantu baphakame. Hey. Kodwa kumele basize wena bayakhona. Ngoba kukhona isangozi. Kunabantu abakhonjelwa ukuhlabekela behlisa uThixo. Ivoice yazwakala yona. Kodwa isambozo singabayikubona. Uyaphila kodwa une-direction. Uyahamba kodwa une-direction. Ngoba isambozo sihlezi phezu kwakho. Namhlanje nizolwa nesambozo. Hayibo. Uyabhubhisa kule ntaba isembozo esemboze bonke abantu. Nomgubuzelo ogubuzele zonke izizwe. Ish. Uyabhubhisa kule ntaba isembozo esemboze bonke abantu. Uyabhubhisa. Uyabhubhisa kule ntaba isembozo esemboze bonke abantu. Bayaphila bona babonakala. Namhlanje ngithi uyavuka. Hallelujah.
ufuna ukuexplain njengoba uNkulunkulu angithumile ngasenhlala phansi emprofeti one day engizovela mama umntwana baba Yo. Ay, Nkosi yami. No, it's an unshakable killer. Today, umangqobele kwinto yasekhongo. Sikhuluma ngeentaba zakoSuku. Sikhuluma nemifuka yakoSuku. Sikhuluma namaKhosi. Uyozwa izwi likaJehova lodwa. Liyophethana nalizwi likaJehova lodwa. Basaba bobo. Bayasebenza. Nkosi. Into zenivuliwe hamba. Ayaplena, ayipleneki. Kodwa amaplena waphumeleli. Baya-apply nabantwana bakhona. What decline next year? Abana. Why bangakwazuhamba? Babosi. Bathuthela isikakade ntambama. Uyabhubhisa kule ntaba. Isaphozo esiphoza Isaphoso siyabhujiswa namhlanje. Bring my sword. Bring my sword.
kodwa ngikushiye. Ngiyabonga baba. Khona ugqoka nezwakala. Tshela umakhelwane khona ugqoka nezwakala. Khona amatenda ayophathela. Khona izinto ziyophuma namhlanje. Ama-psychologist wahambile kodwa kwenzeka lutho. Amapilisi e-depression wabhoswa. Mara namhlanje isabhozo sikatholile. Mina ngibuye efamilini ya-asthma. Gogo wami asthma, khulu wami asthma, baba mi asthma, bobaba omncane asthma. Nasindiswa kodwa ngiboshiwe. Siyekani sidilelo gazi elaphopoza. Siyalanda manje ngoba phela igazi awukwazi ukuklina ngamanzi, lidinga igazi elinamandla ukuthi ayabosho lingena kuma-black hand pattern, lingena kulezifo owayithole egazini labazali. Sifaka igazi likaJesu sithi ngemizimbo yakhe liyisi. Siyonqamula izinto ukuthi noma ukuthi uyathandaza sowuphila impilo kacishe, cishe ngashada, cishe ngaqashwa, cishe ngathola imali, cishe ngakhindlu, cishe ngathola isitande, cishe ngapho ngegama likaJesu siyawubamba loyo moya, siyawubhidliza loyo moya. Ithi ngegama likaJesu ingathona likaJehova uyabhidliza tonight. Kodwa baboshiwe ayayiphathi imali babone lezizwe kodwa baboshiwe abalokhu ngisho bandleni kodwa mvumeleni mapholo ngiyekhalifaphi manje. Ngiyaku-Matthew 18 verse 18. Yes. Elikhulula Nasezulwini. khulula emhlabeni. Nasezulwini. Khulula emhlabeni. Nasezulwini. Nasezulwini. Yakhulula ebikwaphaya nasezulwini. Ngisemane lokho mina. Yakhulula namhlanje. Ngiyabisisa. Ubeyeni. Wena nezwi yakho liyakumdumisa uJehova. Egama losanda laba. Izinto zikakhula. Izinto zikababa. Egameni likaJesu. Senda umlilo. Uyofika nabathi ngiyakufike khona. Uyohlala nabathi ngiyakuhlale khona. Yes,
Inaitwa Imanueliwa Anakendama. Isha na mahali.